Vuka, vuka mbongi engasoze yathuthuka. Vuka ujaha amaphupho akho. Vuka man. Kumnyama. Kumnyama hwalele. Kumnyama bhuqe ebusweni benkawu. Inhliziyo yami imnyama nokudla kusangeni uma ngithi ngiyadla. Ingqondo yami ngiphonse emajukujukwini uma ngithi ngiyacabanga. Izinyawo zami ziyakhathala uma ngithi ngiphindele emuva. Ulimi lami luyaqina uma ngithi ngiphathisa amagama engizofike ngixolise ngawo uma ngifike ekhaya. Ingqondo ilokhu ingitshela ukuthi bakunikezile iziyalo kepha ulalelanga. Ugogo wanginikeza isikhafutini esiqukethe amagama eziyalo. Wathi mzukulu ufike udle wonke la mazwi ungaphiki nabangani. Abangani abasoze bakwenzele lutho empilweni. Empilweni awujaha amaphupho akho. Namhlanje amaphupho ami angishiyile, umndeni wami kudumazile. Sengiphelelwa amandla kodwa ngiyafisa ukuthi ngizicoshe. Mzukulu bheka, bheka imvelaphi yakho, ubheke leli kati olishiya lilele la eziko. Uhambe kahle ngiyazi uzobuya ufumbethe. Lolu sizi esilumbethe ekuthini uzolimbula ngezinyembezi zenjabulo angithi. Leli kati uzolivusa usuzovusa lo muzi angithi. Angithi sikudedele nje sikuthembile. Noma okuhle nokubi kungakulandela uzungakhungeki uJehova unawe. Lezo zibusiso wazala uzifumbethe uzungalingi uxhawule ngazo izinto zomhlaba zokudida. Lo mhlaba uyahlaba uhlaba abahlabekayo. Lezi kwabe kuyiziyalo zagogo kusobala ithemba lakho beselibeke kumina. Wathi angidlulele kubaba kukhona afuna ukukusho naye. Naye ubephethe isikhafutini esincanyana phakathi siqukethe amabili amathathu. Thatha la ndodana nansi iqatha. Ugade bengakuphuci emlomeni ekusitheleni bakubize ngempatha. Ungajahi ukudla ubumnandi bomhlaba ngoba ubumnandi bomhlaba buzodla wena. Cha ndodana usungahamba ufike usimele phambili. Hamba ubheke phambili kodwa ungakhohlwa lolu sizo olushiyela ngemuva. Sosala sikubeke emkhulekweni kodwa nawe phambili ufike uqinise emkhulekweni. Uma ngifikelwa ilamazwi izinyembezi ziyageleza. Kuthi angizibulale phela uyangishaya nonembeza. Umthwalo ususebhokweni indawo angisenayo. Yini engizofika ngiyiphethe ephathekayo? Lolu sizo bekuthiwa ngizolimbula engathi ngizolandisa. Ukubuyela kwami ekhaya ukuphendula umndeni wami ihlaya. Mina qobo ngizofika ngibe inhlekisi emphakathini. Mntanami kumina uzohlezi uyimbali edinga ukunisela ubusuku nemini, imbali edinga ukunakekela kushisa kubanda. Kuyongijabulisa ukukubona ubuye uphila lekhaya. Ngohlezi ngikwamukela ngezandla ezifudumele. Uziwakhumbule lamazwi azokwakha ngiyazi. Nguma wakho ngiyadinga ukuzishaya isifuba ngawe. Angibuyela wonke lamazwi uma ngibheka lezikhwama. Ukuphuma kwami la ukuthi ngihambe ngojaha leli phupho. Imbongi engasoze yathuthuka isoze yaliphosa ithawula. Angithi ngizwile bethi ukubekezela kuzala impumelelo. Kulungile nami ngizoba umuntu wesifazane ngizozizalela le mpumelelo. Empeleni sengifundile emaphutheni ami. Nawe phela funda emaphutheni ami ungafuni ukwenza amaphutha afana nawami. Kulungile ukufunda emaphutheni akho kodwa kuyafundeka emaphutheni abanye. Abanye bawachizela lamaphutha benziwa ukungazi ukuthi azobasiza. Ayisuka ukubalisa kusoze kwangisiza. Okuzongisiza ukuthi ngiphume ngijahe amaphupho ami. Mina ngiyimbongi engasoze yathuthuka.